Umnyango wezempilo uhlose ukugoma izingane ezineminyaka ephakathi kwe-12 ne-17 ezingu-3.25 wezigidi maphakathi nomasingana. Umgomo we-Pfizer iwona ogunyazwe isikhungo esigunyaza imikhiqizo yemithi i-South African Health Product Regulatory Authority ukuba ungasetshenziswa ezinganeni ezikule minyaka. Izingane zithi sezikulungele ukugoma. I'm 14 years old and I want to vaccinate because I don't want to die. I do not want corona to infect me because I saw a lot of people die. Iyaqina-ke nenkulumo mpikiswano emayelana nokugoma kwezingane ngaphandle kwemvume yabazali. Ngokomthetho wezingane i-Children's Act 38 ka-2005, izingane ezineminyaka engaphezu kwe-12 zingathola usizo lwezempilo ngale kokuvuma kwabazali. Abanye abazali bakwamukele ukuthi izingane zabo zizogoma. Uthi kade alinda izingane zabo zilokhu ziya esikoleni kodwa zingajovile. Abanye abanasiqinisekiso sokuthi lokhu kulungile noma cha. Uthi akanankinga nokugoma kwezingane kodwa uma iya kokugoma imtshele. When my parents said no with vaccination, I will not vaccinate. Inhlangano yabafundi iCOSAS ilwamukele lolu hlobo kodwa ngaphansi kombandela othi kuzocelwa imvume kubazali kuqala. No, a person under the age of 18 has no responsibilities. We therefore encourage the Department of Health and the Department of Basic Education hand in hand to at least have engagement bilateral with the school governing body to consider the consent of parents or guardians before they can proceed to vaccinate learners. Umnyango uthi uzosebenzisana nomnyango wezemfundo ukuzama ukusheshisa lolu hlelo futhi lube lula. The issue of consent is not a big issue, it's not a problem. We also know that we have a responsibility to work with the Department of Education, who are going to link us with the schools. We have been working with the Department of Education with the teacher program. So with the learners as well, it won't be a problem. Umnyango wezempilo uthi uzobeka eqhulwini abafundi baka grade 12 njengoba sebebheke ezivivinyweni zokuphela konyaka.